Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma hekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze emini nje. And while he's being investigated, I'm going to remove him from being an MMC. Iphinde likamongameli we-Patriotic Alliance uKenny Kunene usemisiwe esikhundleni sakhe kanye nasekubeni ilungu lekomiti leme eGoli ngemva kokuba ke kuvele ukuthi wayesendlini kakatiso KT Molefe ngesikhathi eboshelwe icala lokubulala. They said they don't see how it's going to help us, but what we can continue with is her role in the appointment of the 21 seater board. Ikomiti lasephalamende elibhekele imfundo ephakeme lisazoqhubeka nokuphenya ngokuqhwa kosihlalo bamabhodi amasitha yize obengungqongqoshi walomnyango uDokotela Nobuhle Nkabani esekhonjwe indlela. As I said, my main reason is her safety outside. Outside, she'll never be safe. It's the third line. Inkantolo yeManchester Rederport iyaqhubeka nokulalela isicelo sika Tiffany Mick nosolwa ngokubulala indodana yakhe beneminyaka eyishumi nomuvo uJaden Lee Mick. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Iqembu lezombusazwe iPatriotic Alliance seliqinisekisile ukuthi usemisiwe emsebenzini wakhe njengelungu lekomiti elisebenzisana nemeya kwezokuthutha emkhandleni idolobha iGoli kanye nasemsebenzini yakhe yeqembu lo yiphini likamongameli wePA uKenny Kunene. Lokhu kumiswa kaNene emsebenzini inyanga eyodwa kuhloswe ngakho ukuphenya ngokuthi ubebekwa yini emzini kalowo solwa ke ngokubandakanyeka ekubulaweni kuka-Oupa Sifoka odumengele ka-DJ Sambodi ngesikhathi ke kugasela kamaphoyisa emzini wakhe lomsolwa eSandton eGoli. Umholi weqembu Patriotic Alliance uGayton Mackenzie uthi usenqume ukumisa isikhathi esingangenyanga uKenny Kunene ukuze kuqhubeke uphenyo. Lokhu kuza ngemuva kokuthi uKunene ebhadanywe emzini kaKatiso TK Molefe osolwa ngokunindeka ekusocongweni kuka DJ Sambodi ngesikhathi kugasela amaphoyisa emzini wakhe lomsolwa eSandton. While he's being investigated, I'm going to remove him from being an MMC. When I write to them, I'm also going to tell him to stand back from politics for 1 month until the investigation is done. Eziphendulela kulezinsolo uKunene utshele iSABC ukuthi lo mhlangano obumalungana nephephandaba lakhe. African News Global has always focused on exclusive stories, so they wanted to do an exclusive story, and Mr. Molefe was a person where there was an opportunity to do a story with him. Kusenjalo beyinhloko yamaHawks esithathe omhlala phansi usezichithile izinsolo zokuthi lolu phiko lwaphazamisa ukuboshwa kukaMolefe ngezinsolo zokunindeka ekubulaweni kukaNjiniyela waseFinaging uAmand Swart nyakenye. Obviously that Katiso Molefe does not know me. He has never met me. I don't know. My telephone is available to members of the public. And those that get access to it from time to time will be making calls. But here we have got a person who was complaining that there are people who pretend, who says that they have been sent by the Hawks. Kusenjalo lihlehlisele olwesibili olizayo icala labalisa abane abasolwa ngokubulala uDJ Sambodi enkantolo kaMantshi Alexandra eGoli. Usihlalo wekomiti lomnyango wemfundo ephakeme ePhalamende uDebogwe Litsie uthi ke iPhalamende lizoqhubeka nokulandelela udaba lwalo obengungqongqoshi wemfundo ephakeme uDokotela Nobuhle Nkabani. Amalungu abe nawo ke emnyangweni abe kuwo uNkabani akuchithile ukuthi bekunethimbe lezimele laqoko usihlalo bamasitha.
Usihlalo wekomiti elibhekela umnyango wemfundo ephakeme eShamthetho uThabo Sizo lwezomthetho kuleli baxwayise ngokuthi kungabe kusaqhutshekwa nokulandelelwa kwethimba eliyimela kathi uDokotela uNobuhle Nkabane lamlekelele ekutheni eqoke osihlalo bamasitha njengoba sesusiwe kosomngqongqoshe uNkabane kepha kufanele kulandelelwe indawo akaye kuyo yena uNkabane ngenkathi kuqoka labo sihlalo ngesonto ledlula amalungu amabili alo leli thimba likaNkabane eliyimele akuphikile ukuthi ayingcenye yalo nangolwesibili amanye amathathu aphinde akuphika lokho. Does that because the minister, there's a new dynamic, the minister is no longer the minister, the president would have exercised his right and removed the minister. They were advising that we don't continue this particular query. This particular query was to find out if the minister misled Parliament by saying there was an independent panel, and that independent panel is the one that gave her the list of 21 names to consider for chairpersons. So that was the first part. And they said they don't see how it's going to help us, but what we can continue with is her role in the appointment of the 21 seater board. Bewa kubalula ukuthi umuntu olahlekisa ishamthetho kufanele abhekane nomthetho. If it's found that somebody has misled Parliament, we do have Powers, Privileges and Immunities Act. Wayeqokwe njengongqongqoshe wemfundo ephakeme mhla zintathu insuku kuNtulikazi ngonyaka wedlule. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa unikezele amandla amasha kobe yiphini likaNgqongqoshe wemfundo ephakeme uBhuti Manamela njengozola wela ke ngokuphelele kuwo ke uManamela ufungiswe ngokugcwele njengongqongqoshe womnyango okulandela ukuxoshwa kukaDokotela uNobuhle Nkabane obesekunezikhalo ngaye. uBhuti Manamela usebe yiphini likaNgqongqoshe womnyango wemfundo ephakeme nokuqeqesha amahlandla elandelana eParliament. Egcineni useze waqokelwa kwesiphezulu njengoba esefungiswe njengongqongqoshe womnyango. Ibanga lakhe kwezombusazwe liqale kuvelela ngo1993 enhlakeni zophiko lwentsha nolwabafundi. Ngo2003 wakhethwa njengonobhala wophiko lwentsha lweSACP nokuyisikhundla asiphatha iminyaka ecela kuyishumi. Ngo2009 waqokwa kokuqala waba yilungu leshayamthetho. Usebenze eminyangweni eyahlukene kahulumeni njengephini likaNgqongqoshe kusukela ngo2014. Ngonyaka u2017 waqokwa njengephini likaNgqongqoshe wemfundo ephakeme nokuqeqesha ngesikhathi sehlandla lowayengumengameli wezwe uJacob Zuma. Usebenze njengephini likaDokotela Blade Zimande ngesikhathi sengungqongqoshe womnyango. Waphinde waba yisekela likaDokotela Nobuhle Nkabane ogcine ekhonjwa indlela eqaleni kwaleli sonto. Phakathi kweziqu zemfundo agogode ngazo i-master's degree emkhakheni i-Public Policy and Development Management nokuyiziqu asithola eVets eyiphathelene nezenqubomgomo yomphakathi kanye nokuphatha. Kusenjalo iANC kwaZulu Natal ikwamukela ukuqwa kwalowo wayengundunankulu kulesa sifundazwe uDokotela uNomsa Dube-Ncube njengephini likaNgqongqoshe wemfundo ephakeme. uDokotela uNomusa Dube-Ncube uqokwe njengephini lomxhumanisi wethimba lesifundazwe saKwaZulu Natal ekuqaleni kwalonyaka. Leli thimba lisungulwe ngenhloso yokuvuselela iANC esifundazweni ngemuva kokungenzi kahle okhethweni lukazwelonke ngo2024. uDube-Ncube unolwazi olunzulu kwezomsebenzi kahulumeni okuhlanganisa neqhaza lakhe njengosomlomo kamasipala weTheku kanye nenxusa laseCzech Republic. Ngo2009 uDube-Ncube uqokwe njengosotswebhe esishayamthetho saKwaZulu Natal ngaphambi kokuqokwa njengongqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana kanye nezindaba zomdabu. Uphinde waqokwa njengongqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha kanye nezemvelo ngo2019. Waphinde waqokwa njengongqongqoshe wezezimali ngo2020. Ube ngundunankulu wokuqala wesifazane kwaZulu Natal phakathi kuka2022 kuya ku2024. Office of the Premier will continue with the efforts embedded on it and the responsibility for clean and caring government. We want the government employees to project the values of Batopili, and we will live by that. We'll also ensure transparency, accountability, and good governance in all spheres of government. Estatimendeni iANC esifundazweni ithi uDube-Ncube unomlando oncomekayo kwezobuholi. Iqembu liphinde latusa ukuzinikela kwakhe emsebenzini womphakathi.
uDube-Ncube uphinde wabamba iqhaza ngokuba yingxenye yezinhlangano eziningi zamazwe. NgoMeyi uthweswe iziqu ze-Doctorate of Administration eNyuvesi yaKwaZulu-Natal. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Selihlehlisiselwe umhlazi yi-15 kuNcwabi icala lokubulawa kwenhloko yezophenyo olunzulu kumkhandlu dolobha eGruleni uMpho Mafole. Ukuzwa-ke kabanzi ake sixhumaneke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Wakadludla. Cebisa ake sikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini. Sicela nje usichazele ngokwenzeka la enkantolo yeMantshike eKempton Park namhlanje. Asikubingelele Dawudi, sikubingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya. Uyihlabe esikhonkosini njengoba usho icala elibhekene nomsolo oneminyaka engama-40 ubudala ke ligcine lihlehlela ke inyanga ezayo. Umbuso uchazile ke ukuthi ke okwenza ukuthi icala lihlehle ukuthi ke kusazokwenziwa ke olunye uphenyo. Manje iqinisekisile ukuthi njengoba lihlehla icala hayi ukuthi ke kusazokwenziwa noma umsolo uzofaka isicelo sebheyili, kodwa ke umsolwa ke uzovela enkantolo ngoba kusenziwa ke olunye ke uphenyo. Bebekhona ke abantu abebethamele licala okufaka phakathi ke undunankulu wesifundazwe ke iGauteng uPanyaza Lesufi, kanti ngenxa isikhathi angethule ke okhulumela ke iNPA eGauteng uphinde imjonondwane okuyena ozosichazela kabanzi. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho Siphindi, siyazi ukuthi uhlale njalo usiboleka isikhathi sakho siSABC. Sicela nje usichazele ngamafushane izathu ezenza ukuthi icala ligcine lihlehla inyanga ezayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningiphele thuba. Icala lihlehliselwe umhla ka-19 ku-August ngenxa yokuthi uphenyo lusaqhubeka, kanti umnyango obushushisi sesacela ukuthi siphiwe leli thuba ukuze sikwazi futhi ukwenza uphenyo mayelana nesicelo sakamangalelwa afuna ukusiletha enkantolo sokuthi adedelwe ngebheyili. Nina njengoba senzwile ukuthi ke umsolwa unelinye futhi icala lokubulala alihamba kuyona le nkantolo, ithini iNPA ngalokho? Ingabe lokho kuzokwenza ukuthi kuqine umfutho noma umkhankaso wenu ukuthi ke angayitholi ibheyili? Uphenyo oluselenziwe umphenyi wecala yilo elisikhiphele lemniningwane linye icala abhekane nalo umangalelo ukuthi ufuneka abuye enkantolo ngomhla ka-12 ku-August kwelinye icala lokubulala elayenzeka ngoSeptember ka-2023. So lobo bufakazi sizobusebenzisa umnyango obushushisi uma sesiphikisana nesicelo sakhe sokuthi adedelwe ngebheyili. Sizobe sibonisa inkantolo ukuthi akafanele ukuthi avunyelwe ukuthi aphumele ngaphandle unobungozi emphakathini, njengoba sesibonile ukuthi uthe inkantolo simnikile ibheyili waqhubeka nobugebengu. So sizoletha lobo bufakazi ngaphambi kwenkantolo, kodwa ke izandla zethu ziboshiwe, sizozwa ngenkantolo ukuthi uma seyizwile ubufakazi izothatha siphi isinqumo. Sibonga kakhulu, sicela ungahambi sizokhuluma nawe ngesingisi. Lowo ke bekuphinde imjonondwane ke okhulumela iNPA la eGauteng njengoba echaza ke ukuthi ke icala lihlehlile, wachaza nezathu zabo ngenxa isikhathi. Dawuda, ngibuyisela indaba kuwe studio. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla esibikela kuphuma ke eseKempton Park. Kwamanje ke bukeleke sisathi qo ezitolo, kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Now we've got allegations of corruptions that are linked to him, and we've got failures in his administration. Iqembu umkhonto wesizwe elibhalele usomlomo wesishayamthetho sikazwelonke uThokodidisa lifuna ukuvotelwa ke isiphakamiso sokungabethemba ubuholi bukaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Bukele sikubekelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi iphini likaMengameli wePatriotic Alliance uKenny Kunene usemisiwe esikhundleni sakhe kanye nasekubeni ilungu lekomiti lemeya eGoli ngemva kokuba ke kuvele ukuthi wayesendlini kaKatiso KT Molefe ngesikhathi eboshelwe icala lokubulala. Bukeleka sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo.
Inkantolo yemantshi yaseRuderport iyaqhubeka nokulalela isicelo sikaTiffany Meek nosolwa ngokubulala indodana yakhe ebineminyaka eyi-10 uJaden Lee Meek. Ecala uthi ngokwakhe ukubona umsolwa akagcinwe esitokisini ukuze aphephe kumalungu omphakathi kanti kunemibono yahlukene ngokuthi umsolwa adedelwe ngebheyili amanye amalungu omphakathi athi akagcinwe esitokisini ekubeni amanye athi uma ke nje wathola ibheyili uzowukhomba umuzo notshwala umphenyi wecala uthi ukuphepha komsolwa kungaphakathi esitokisini. As I said, my main reason is her safety outside. Outside, she'll never be safe. Yes, I'm not an expert to say I'll be going with her wherever she goes, but the public outcry. I was asked by court to bring the memorandum of things that were handed over to Florida management. They speak for themselves. How community react to the situation. If then she finds herself out of this court, we may not have proceedings to this case going forward. Ummeli womsolwa uzwakala engeneme ngokuthi umphenyi wecala akahambisani nesicelo sebheyili. Is it your evidence that we are living in a society where civilians who are arrested persons, accused, who are innocent until proven guilty, are not safe to go back and return to society because of fear that they may be killed? Icala liyaqhubeka. On the 19th of June. Kube nokubambezeleka ukuletha umsolo wesihlanu enkantolo uSifiso Kuhle Ntuli ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Ummeli kaNtuli Advocate Zandile Msholo uveze izinsolo zokuthi uNtuli uyahlukunyezwa ngaphakathi ejele futhi kuyanqatshelwa ukuba akhulume nomndeni wakhe. Ummeli womsolo wesihlanu Advocate Zandile Msholo uthi uNtuli angeke akwazi ukuqhubeka nokuqulwa kwecala namhlanje njengoba eveze izinsolo zokuhlukunyezwa ngaphakathi ejele. My Lord, I have consulted with accused number 5 regarding the delays from prison, my Lord. Yeah. It is regarding the torture that he's encountering in prison, especially when he has been taken from CMEX to the maximum without being found in a fault of it. There's a lot of complaint, my Lord, of which makes him unable to attend the proceedings. U-Advocate Msholo uthi uNtuli uyanqatshelwa ukuba axhumane nomndeni wakhe kanye nommeli wakhe. He is being denied communication with his family, communication with his lawyers, and he has been denied blankets and sheets from his bed. Ijaji kelicele ukuba umphathi wejele osola ngokuhlukumeza uNtuli abizwe enkantolo azochaza ngalezi insolo. Icala liyaqhubeka. Iqembu umkhonto wesizwe elibhalela usomlomo weParliament uThoko Didiza nxuso ukuthi ahlele usuku kuze kuvotelwe isiphakamiso songabethebo obuholi bukaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Given the issues that the president from the beginning of the 6th term right through to the 7th term has been facing, allegations of interference, failure of accountability, including his own Phala. Now we've got allegations of corruptions that are linked to him, and we've got failures in his administration to provide even the basic services to our people. The citizens have lost confidence in the president. Umnyango wemfundo eyisisekelo ngokubambisana namaphoyisa bagasele ezikoleni ezimbalwa kwaZulu-Natal ngemizamo yokunqanda udlame oluqhubekayo ngaphansi kwesiqubulo esithi Safe Schools Implementation Protocol. Inanda isiqopha umlando ngezibalo eziphezulu zamacala okubulala, ukudlwengula, ukugebenga kuhlonyiwe nokuduna kwezimoto esifundazweni. Kanti isigungu esiqapha ubugebengu kule ndawo sisudlame kule ndawo selikapakele nasezikoleni ezisenanda namaphethelo. This area is a hotspot. These schools are also on the list of the problematic schools, or at least schools located in areas where there are serious community problems when it comes to violence and criminality. So we are targeting
these schools based on the data that we've gathered together with the SAPS. So we are using that intelligence to help us to tackle these challenges. Umnyango wemfundo isisekelo uphinde walungisa udaba lwezinkinga ezithinta imigomo kwezinye izikole esifundazweni, uphinde wagcizelela nokuthi izikole zinesibopho sokuhlela izimali ngendlela ukuze zibambe iqhaza ekuvikeleni izakhiwo. The issue of the finances was dealt with yesterday. Actually, the minister had a meeting with MECs. The financial constraints as they affect the sector, it was a matter that was discussed extensively, and that measures have been put in place to make sure that relief is brought to provinces. Zine izifundazwe ezihlonzwe njengezindawo ezinobugebengu okubalwa KwaZulu-Natal, Gauteng, Eastern Cape ne-Western Cape. Lo mkhankaso uzobonakalisa ukusebenza kwamaphoyisa ukuzoxhumanisa izikolo neziteshi zamaphoyisa zendawo. Bukelisi sibeka lapha bese kuphathela zona ozakwethu kwabayeza nezindaba ngolimi lesiNdebele umagamanxa ihora lesihlanu ntambama kanti thina siyabuya uma libumala ke ihora lesikhombisa kusidla usale kahle.